nginithulela isiqhoko impela ngiyasalutha kinina nonke ngesupport yenu enayikhipha uma sehamba nawe ngaleyo ndlela leyo laba bekade bekubukela phansi bekudelela bayoqala ukuphakamisa amehlo bethi hayi man uye ngempela lo wenze lento kuthiwe ya uye impela kuthiwa hayi it can't be hayi lento le ibingenziwa uzibani nozibani hayi yena konke kokwenziwa umoya ongcwele uyakwazi ukuthatha into engcolile ayiclean uNkulunkulu ayiclean iphenduka ibe nerespect ibe yinhle ithandwe ngabantu ngaba wena loyo. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, sibonge nje kuumusa. Sokuhlangana njalo. Sizoshare indaba ezimnandi siphinde sibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Siyabonga nje sithi inkosi ayinigcine inibusise. Mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel ungizothi ungashintshi ungayindawo la ekhaya ihlala sikhuluma indaba nje ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Siyabonga nje bazalwane ngama-comments amahle ngokulike ama-video wonke siyabonga and siphinde nje sibonge nokuthi na-subscribe ukhulisa lo msebenzi kuningi bazalwane nikwenzayo. Siyabonga nakuma-channel members, siyabonga nje nisazobukela nama-advert ngayo yonke support nangemkhuleko ngakho konke enikwenzayo bazalwane. Ngishutha nje le video nje ku-December ka-2025 siyawazi-ke uDecember isikhathi se-festive lesi kune-excitement ebakhona eningi nje kakhulu impela nje ngalesi sikhathi sika-December kwazi sephela safundiswa ngaleyo ndlela leyo ukuthi sebenza from January yabona nje ukuthi ngo-December kula nje uyobe usuphumula khona-ke urelaxe-ke but mina today engizokwenza ukuzobonga nje bazalwane uDecember since silokhu sithwalene from January ngizobala nje lo nyaka ka-2025 since sithwalene from January kuze kwafika lesi sikhathi samanje angazi nami ukuthi kwenzakale kanjani kodwa nje ngomusa wenkosi uJesu nangomoya ongcwele nakho sesikwazile ngothando likaBaba ukuthi size sifike kulesi sikhathi esikusona. Kuningi ke engingakubala ekubongeni kwami angiqale nje ngokubonga abazalwane bonke ababukela nje iKota2 Media osubscribeile nongasubscribanga uma ngabe uyayibukela nje le channel hayi ngiqale nje ngokuthi ngiyanibonga nonke nakuma returning viewers. Kubalulekile ukuthi ngalesikhathi sikudlulisa ukubonga ngiyazi sihlale sibonga njalo but lokhu ke ukubonga impela nje ukuthi ngiyanibonga abazalwane ukuthi nihlala nathi niyabukela siyaposta lapha niyabukela and futhi anigcini nje ngokubukela ngikhuluma nje ngomuntu wonke obukela noma ngabe mhlawumbe wabukela ivideo eyi1 ngizothi nje siyakubonga ukuthi awugcini nje ngokubukela siyiKota2 Media kodwa ubukela uzubukele nama-advert okuyinto ke esizayo kakhulu leyo nje ngendlela esimangaliso ngoba phela ukuze uYouTube kube khona something ayikhiphayo lo msebenzi nawo futhi ukuthi uqhubeke ukhipha uma ngabe ama-advert ebukeliwe so nje kuukusupporta. Abantu abaningi ke bangacabangi ke ukuthi kwa YouTube kunemali ningi YouTube imali kwa YouTube hayi kuya nje ngomsebenzi womuntu ngisho nje kanjalo ya but nje kuya ngomsebenzi womuntu ngeke ngithi ningi ngeke ngithi encane ngafundiswa mina nje ukuthi bonga lokho okutholayo so ngoba ke mina ngibonga lokho engikutholayo so ke nje kimina kukhulu noma ngabe kungakanani kimina kukhulu konke lokho it is because of nina abazalwane nibukela ama-advert. Ngiphinde ke ngibuye ngizobonga abazalwane bonke nje abafikile beletha ama-testimony mangathi ngiyanibala one by one nibaningi ngaze ngiyithole kukhona oyi1 engimshiye ngaphandle bese ethi mina ungibalanga okungcono nje ngine group nje bazalwane uyazazi ku 2025
wafika waletha ubufakazi. Even ke nango 2024 nango 2023 wafika waletha ubufakazi. Ngizothi siyakubonga ngalokho. Waba nesibindi, abanye abantu abanaso leso sibindi, wena waba naso. Waba nesibindi, wathi mina ngiyaphuma ngiyofakaza ngoJesu Kristu. La ekhaya ke ubufakazi nje bonke buphakamisa uJesu Kristu. Yebo impela ubufakazi bomuntu esho ukuthi ngadlula la but ekugcineni uNkulunkulu wanginqobela. So nje bonke ubufakazi obuvela lana buphakamisa uJesu Kristu. Akukho kunye sikukhulumayo. Ingakho ngiyaye ngithi nje la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi kuphela. Eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. So nje siyanibonga abazalwane, niyazazi enafika nazoletha ama-testimony and nisaqhubeka futhi lokhu niyafika. Ngizothi nje siyanibonga. Beningenzeli ikota to meter, beningenzeli umduduzi Shabangu, futhi I strongly believe ukuthi beningazenzeli even kwanina, kodwa benenzela ukuthi umbuso kaNkulunkulu wande, benenzela ukuthi abazalwane ababukelayo bakhuthazeke, bavuseleleke, bese kuthi obekade engakholwa abone ukuthi hayibo yazi nami kufanele ngiphenduke ngishintshe ngikholwe, ngoba ngobufakazi benu bazalwane babe baningi ke abantu abaphendukile. Angifuna uqamba amanga, babe baningi abantu abaphendukayo abathatha uJesu. Abanye ngiyabazi through ama-phone calls, abanye angibazi. Ngiyaye ngizwe ngani bazalwane nifikile nazoshumayela naletha ubufakazi ukuthi abantu bayamamukela uJesu Kristu. So ngakho konke lokho nje siyabonga ngempela, futhi udumo lungo lwenkosi. Yikho ngithi angeke nginibale ngamunye, futhi angifuni ukuthi ngihlukanise mhlambe ngama-titles. Ofikile nje letha ubufakazi umzalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane nonke, nonke inkosi ingibusisele nina, inigcine uma nje sasigcinile futhi nangonyaka ozayo, ningakhathali, niphinde nibuye futhi nilethe ubufakazi. Ngiyazi abanye bayasho nje bathi awu sefike sishuthe lapha. Sometimes ama-video avela uthola ukuthi washutha 2 months ago, kube ima i-video ivela. Abanye abazali abantu abakwazi lokho. Kuyenzeka but kunama-reasons alokho ukuthi kuze kwenzeke. Kodwa kukubekezela kwenu bazalwane, siyabonga nje kakhulu. Inkosi inigcine nibusise. Ngiphinde ngidlulise ukubonga kuma-channel members. Isupport yenu bazalwane. Khona nje abajoyina nje bathi nje ngiyi-channel member full time. Abanye balokhu baya-renewa each and every month. Bazalwane nonke oyi-channel member manje nowake waba yi-channel member la ku-2025, ngizonibonga nonke. Ngiyanibonga nje, inkosi inigcine. Enikwenzayo ngokuba ama-channel members, nisuke nisupporta lo msebenzi ukuthi uqhubeke phambili. So nje mina ngeke nginibonge enough, kodwa ngelinye lamalanga, mayithi ngelinye lamalanga ngempela lofika lelo langa, ngelinye lawo anizukubongwa yimi kodwa nobongwa umdali wethu impela, ubaba wethu osezulwini. Anibonge ukuthi yazi ngesikhathi ulahlela lokho wakulahlela kwasiza ukuthi ozobani nozibani basindiswe. So nje ningakuthathi kancane lokho bazalwane. Inkosi ingigcinele nini nibusise. Khona nalabo abadokuqhamuka bethi umuntu nje ngicela i-account number yakho. Abanye angibazi, abanye futhi baye bathuma ngabe bekhiphile ngaleyo nyanga leyo umuntu angabhali ngisho negama lakhe, mhlawumbe abhale nje ukuthi T kuphela. Inkosi yanazi nonke ngesupport yenu bazalwane. Siyanibonga nje kakhulu ngoba okunye kwezinto esesinazo njengama-microphone nje aseshintshile. Sekukhona amanye nale ngifakile ngisebenzisayo, it is because isupport yenu. Khona nokunye kuningi bazalwane nje, siyanibonga kakhulu. Enikwenzayo kuyasiza. Kusiza kuphi ekuthenini lo mbuso lokuqhubeka babe baningi abasindiswayo. Inkosi enigcine nibusise. Ngiphinde futhi ngibonge kulonyaka ke nje ka-2025 ike kwaba khona something eyenzakalile ukuthi kwavele kwaba nomkhuleko esawu-organizer sisonke. Besisonke ke ngilapho futhi angifuni ukubala ukuthi sasinobani nozibani, but kwa-organizwa umkhuleko
sonke saparticipate, sonke sagcina sesifikile kwaNongoma, sonke sahamba sayokhuleka kwaNongoma. Yo bazalwane, enakwenza ngaleso sikhathi into ake le engeke ngize ngiphinde ngize ngiyikhohlweke empilweni yami. Ngifuna uqamba amanga for the first time ukuthi maku-organizwa something enkulu efana naleyana, nami ngiyithole ngiyiphathi yakhona. It was for the first time nje nginithulela isigqoko impela. Ngiyasalutha kinina nonke ngesupport yenu enayikhipha. Nikhipha isupport ngendlela ezahlukene. I-team eyayiphambili, ababe supporta financially, ngemikhuleko, kuningi nje. Ngakho konke nje nanisupporta ngakho ukuthi leya mkhuleko uwenzeke. Siyanibonga kakhulu bazalwane, and khona futhi omunye ozayo ke bazalwane, but nilindeke lapho ke kuzawuvela officially. Siphinde futhi sibonge bazalwane. Ngizothi nje siqhubeke sithwalaneni, siqhubeke sithandaneni kule festive season. Inkosi nigcine. Abadrivayo abaya emakhaya badrive safe, ababuyayo mhlambe bazovakasha kwey'daweni emakhaya ahlukahlukene, nivikeleke nje kwiy'ndawo zonke. Iwona mkhuleko wami loyo. Abanye baye ey'nkonzweni kule festive season, iy'nkonzo ngey'nkonzo ey'hlukene. Nonke nigcineleke, nonke nivikeleke. Okubaluleke kakhulu kunakho konke ukuthi uJesu Kristu inkosi. Bengizothi nje angenze ivideo yokubonga this time around nje bazalwane. Ngaphandle kwenu ngangiyoqala lo msebenzi, ngiwuqale nenkosi. Hayi kodwa ke kube anizange nasabela. Sasogcina mhlawumbe inkosi nayo sayithe ayivele uyeke ngoba nabo abafuni. Hayi nawe yeka nje. Mhlawumbe yayogcina isho kanjalo, angazi. Kodwa ke siyayibonga nje inkosi ukuthi iyanithinta nathinteka. Nakho silokhu siyaqhubeka. Asiqhubekeni ke size songena ku-2026 uma inkosi sasigcinile. Siqhubekeni nje ngalolu thando enihamba ngalo. Asigijimeni ngalo bazalwane. Lolo thando lolo nje siphakamise lodwa igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngizobe ngingabenzanga kubulungiswa mangazange ngaze ngafunda ngisho nevesi nje lodwa. Just one verse nje lokukhuthaza wonke umuntu. Ake sithathe incwadi yezenzo chapter 1 uverse 8. Ngikhulume kakhulu ngaleli verse. Ngikhuluma ngoMoya oNgcwele, bengivula lona leli verse. Ngizothi futhi ake sikhuthazaneni ngalo leli verse leli. Kuverse 8 la kimi lithi, asilifunde nje singajahile. Lithi but you shall receive power. Ngithi manje selikhuluma ngomuntu owamukela uJesu waba inkosi nomsindisi wokuphila kwakhe. Manje ke uJesu Kristu nasi isithembiso asilethayo kubantwana bakhe. Uthi uJesu mangabe ekhuluma eletha lesi sithembiso. Uthi but you shall receive power. Okusho ukuthi uma ngabe sewamkele uJesu Kristu, i-foundation isiqalo esihle ngendlela eyisimangaliso. Wamukela uJesu Kristu, uyamthatha uba inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, uyakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Kusho ukuthi le nkosi ikhona, iyaphila, inombuso le nkosi, umbuso wayo futhi uyingunaphakade awupheli. Yonke eminye imibuso iyaphela, but owale nkosi awupheli ngoba kwayona iphila kuyingunaphakade. Ngempela bazama ukumbulala, but ngosuku lwesithathu wavele wavuka, wanqoba yonke into, wanqoba even nanokufa. Lalela-ke esenqobe konke uyakhuluma la uthi but you shall receive power. Esho thina-ke amakholwa alandela uJesu Kristu, uthi uJesu sokwamukeliswa amandla. Hawu, sesithola uJesu, sesinokuphila, sesinokukhanya. Uthi akakapheleli, uthi futhi you shall receive power. Hawu, khona namandla futhi. Isimangaliso. Amandla anjani lawa? When the Holy Spirit has come upon you. Uma ngabe umoya ongcwele sefikile phezu kwethu. Okusho ukuthi umoya ongcwele uma ngabe sefikile phezu kwethu, umoya ongcwele ungamandla. Ungamandla ke manje ukuthi sikwazi ukuqhubeka kuleli ivangeli. Ungamandla ukuthi sikwazi ukuthi sifakaze ngoJesu Kristu. Ungamandla ukuthi sibe nesibindi, sibe bold, singasabi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, sisindisiwe, samamukela uJesu Kristu inkosi nomsindisi, singasabi ukufakaza ngaye. Yabona nje lawo mandla lawa. Lalela ke lawa amandla lawa akhuluma ngawo la uJesu Kristu mayethi esakwamukeliswa amandla. Amandla lawa isimangaliso. Lawa amandla akhuluma ngawo amandla unlimited. Amanye amandla bayawalanda abantu ey'ndaweni. Umuntu ahambela
mhlawumbe aye kulamazwe lawa ukuthwalwa kuwona eyofuna amandla. Abanye baya nasemifuleni bethi bayolanda amandla ngaphansi kwamanzi. Amandla abantu bawathole endaweni nje ezahlukahlukene, but amandla akhona ane-limit, ahamba aphelelwe. But lawa eza ngomoya ongcwele amandla awaphelelwa lawa, unlimited power. Ake mhlawumbe ukuyifakazela le bengithi ngizovalisa ngaleli verse lodwa, u1 Corinthians chapter 3. Ngenzela ukufakazisa lento engizwa ikhuluma. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Lithi ku verse 16, do you not know that you are the temple of God? Esho thina ke angithi manje na sawukwamukeliswa amandla uma uMongcwele sefikile, wamukeliswa kuMongcwele kithina, kusho ukuthi kule mizimba. And ke manje le mizimba ibe isiqala iba yithempeli likaNkuluNkulu. Do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? Futhi nomoya kaNkuluNkulu uphila kuphi? La ngaphakathi kithina, umoya kaNkuluNkulu. Ayithi samukeliswa lawa amandla kaMongcwele uma besefikile phezu kwethu. La amandla kaMongcwele ke manje besenza ukuthi uMongcwele aphile ngaphakathi kwaleli thempeli, lemizimba yethu, izindlu lezi esiyibolekiwe la kuphila khona uNkulunkulu. Umethi leli thempeli likaNkulunkulu usho ngoba vele usipha uMongcwele, and uMongcwele nguNkulunkulu. And ke manje uNkulunkulu ke akaphelelwa, ngeke simqede uNkulunkulu. U-unlimited, uNkulunkulu ongaphezulu kokucabanga kwethu. Singazama ukuchaza ubukhulu bakhe, sizama ukuchaza even nothando lwakhe, sizama ukuchaza mhlawumbe ne-anger yakhe, sizama ukuyichaza. uNkulunkulu angeke nje size simqede. Cabanga kuma ngabe uNkulunkulu esingeke size simqede esephila ngaphakathi kuthina singamathempeli la uNkulunkulu ephila khona ngomoya ongcwele, okusho ukuthi nathi siphenduka sibe njani? Sibe unstoppable, sibe unlimited, siba namandla awavimbeki lawa amandla lawo. Ake ngixoxele nje, uma sewamukeliswe uMongcwele uyithola uhamba uvimbeka, it is because wena usukuzilimitile, yena akasilimiti. Okay, naliso siqhubeke nalo verse 8 lithi yathi thesa kwamukeliswa amandla uma uMongcwele esefikile phezu kwethu, bese lithi and you shall be witnesses to me in Jerusalem. Sifike sangamekeliswe lawa amandla kaMongcwele. La uMongcwele ke once wafika emntwini uzobona impela ukuthi umoya wamandla lo onjalo akabe sakwazi ukuthula futhi akazenzi. Angazama yena athi azama ukuthula, athi azama ukuthula, lawa amandla lawa amenza ukuthi angakhululeki mangabe lokho ethulile. Uyoza khuluma, uyoza fakaze, efakaza ngoJesu Kristu. The minute eseqala ukufakaza ngoJesu Kristu kuyima ekhululeka. Indaba wenziwa yilawa amandla awamkelile. Mandla lawa enza ukuthi umuntu angakwazi ukuthula. Uma ngabe kuukuthi uyafuna ukufakaza ngoJesu Kristu, yamdinga uMongcwele, uyena uyosiza ukuze sikwazi ukufakaza ngoJesu, ngoba lithi wansamkelisa lawa amandla soba ngofakazi kubani? kuJesu. Sofakaza ngoJesu, sifike simamkele uJesu Kristu, siphe uMongcwele. But khona ke yabona iverse 8 la ukhuluma ngebaptism kaMongcwele, okusho ukuthi manje uma ngabe uMongcwele esefika kumuntu, efika ngamandla, umuntu njengoba nje uma ngabe uyongena emanzini, ufika ungena emanzini uthi gqumbu, ungene ubhabhadise, ungene ushone phansi, uphuma usumanzi. Nangalesikhathi ke manje samkelisa uMongcwele, ufike nawo asimanzise ngoMongcwele, kusho ukuthi yabona ufanele ukuthi ungene waphelela kuMongcwele. Umusu njalo ke ngoba siyamdinga, umusu njalo kuphenduka ke manje ube ngufakazi ofakaza ngoJesu, ngoba uMongcwele awambule ezinye izinto, uMongcwele nje wambula uJesu. Once kwafika nje uMongcwele emntwini, uzokwambulela uJesu, uzokubonisa uJesu, uthi ufunda izwi uthola uJesu ezwini. Uma ngale iBhayibheli lonke, hawu kanti izwi lonke likhuluma ngoJesu? Yebo, ngoba sekufike bani? uMongcwele. Lalela ke lithi ke manje uyoqala eJerusalem. Yingakho ngithi uMongcwele once wafika, umoya wamandla, unstoppable, umuntu nje kuphela oyayazi limit yena.
futhi umuntu nje oyayathi hayi mina sengenele la ngokaNkulunkulu lalela lithi uyoqala ukufakaza kuphe eJerusalem. Kungani lithi eJerusalem? Ingoba ekhuluma nabantu abaphila eJerusalem, meaning uyoqala ukufakaza ekhaya la uzalelwe khona. Uqala ufakaze khona la ekhaya kini kwaShabanga, uqala ufakaze utshele obhuti bakho, osisi bakho, abazali bakho, utshele omakhelwane ukuthi hayi bo uJesu Kristu uyinkosi. Uqala ukufakaza khona la uzalelwe khona endaweni yakini, ilona Jerusalema lakho. Uqala ukufakaza lapho. And-ke manje ngoba manje wena uphiwe umoya wamandla wena, hayi uyaqala manje lo moya lo ukwenza ukuthi u-extend-ke manje and in all Judea, bese uyaqala manje uthi uya manje komakhelwane, usuqala manje ufakaza nakomakhelwane, kusho ukuthi lona Judea, ngoba manje lapha bebephila eJerusalem omakhelwane babo bekuyiJudiya iJudiya, nami nawe sinomakhelwane bethu abanamagama ahlukene. Uqala manje uyasabalala ngoba uphiwe lo moya wamandla lona, yabona manje. Bese lithi and in Samaria, yabona manje futhi abanye omakhelwane labo futhi abale phambili manje. Uyaqala manje ulokhu uyanda, hayibo nawe awazi ukuthi ugcina ufika kanjani, ugcina usuwande ngalendlela owande ngakhona. Lalela-ke bese lithi and to the end of the earth, kuze kuyofika ekupheleni komhlaba. U-unstoppable umoya ongcwele, lawa amandla lawa a-unlimited. Sasithi mangabe sikhuluma-ke thina sithi sky is the limit. uJesu mangabe ekhuluma yena uthi end of the earth is the limit. Yohamba uze uyofika ekugcineni komhlaba. Ngizothi mina mhlawumbe uzalelwe ekhaya la ukhule futhi udelelekile, mhlawumbe uhluleka kwezinye zezinto, ube umuntu okugcina kubantu abahlonishwayo, noma-ke mhlawumbe akusuwena ukuthi ube umuntu okugcina but ubungabalwa nje njengabantu abahlonishwayo. Bekuthi uma ngabe kukhulunywa ngabantu abahlonishwayo bewazi nawe ukuthi kulanda ozibani nozibani, ibona-ke abantu abahlonishwayo labo. Masikhulume bona futhi-ke nje hayi sekuphelile wena nje noma ungakhulumanga vele ubalekile. Ngizothi-ke mina kukhona la ungabalekela khona, woza kuJesu Kristu uzokupha umoya ongcwele, umoya wamandla. Lalela-ke uzobe usuyaqala uma uhamba naye, ungamshiyi, ungagijimi phambili umshiye ngemuva, umlalele. Uyena ozokwazi manje ukuthi qala-ke manje fakaza ngoJesu la eJerusalem. Uyena futhi ozokudirect ukuthi usungaya eJudiya manje. Uyena ozokudirect ukuthi usungaya eSamaria uma uhamba naye. Uzwe yena mayethi futhi hayi ungaqali eSamaria nawe linda ungayi. Lalela-ke ungahamba uze ufike ekupheleni komhlaba. Uma uhamba naye ugayidwa nguye. Abanye abakwazanga ukufika ekupheleni komhlaba ngoba bebegijima phambili bamshiye ngemumva. Kwesinye isikhathi bethu umoya ongcwele hayi isikhathi sokuthi manje sihambe manje. Sikupheleni komhlaba manje athi umuntu ayi ngeke. Hayi moya ongcwele mina ngiright la baba, ngiright ngiphelele la ngisafuni lapho. Well-ke akaphoqani futhi okuhle ngaye yilokho ukuthi akamphoqa umuntu. Lalela-ke uma sehamba nawe ngaleyo ndlela leyo, laba bekade bekubukela phansi bekudelela bayoqala ukuphakamisa amehlo bethi hayi man, uye ngempela lo wenze lento. Kuthiwe ya uye impela, kuthiwa hayi it can't be. Hayi lento le ibingenziwa ozibani nozibani, hayi yena. Kuthiwe hayi nakho-ke sekunjalo yenziwa uye. Umoya ongcwele uthatha izinto ezidelelekile, ezibukele phansi, ezinyatheliwe, ezingenamsebenzi. Uthatha abanjalo loNkulunkulu, abathathe amangaze laba bekade bethi bahlakaniphile, bamangala ukuthi ufike kanjani kulesi stage ofike kusona, ukwenze kanjani lokho okwenzile. Ngizothi mina nangu uJesu uzokupha umoya ongcwele, nangu umoya ongcwele ozokwenza-ke manje ukuthi hayi ukuthi umthathele ukuthi ufuna ukuzomangaza abantu, cha, umthathele ukuthi ufuna ukuhamba naye. Automatically lokho okunye kuyozenzakalela nje ukuthi abantu bona bathole manje sebemangala ngawo ukuthi ufike kanjani lona. Abanye baphikisana impela bathi hayi not yena, akusuye. Kuthiwa hayi naye enye iproof ngempela uyena. Uyakwazi ukuthatha izinto eziwo-0, mhlawumbe nje ngomunye wabantu nawe uyasho ukuthi mina ngu-0. Lalela-ke angakujika ngoba manje uyobe wamukeliswe amandla, uNkulunkulu ephila kuwe ngaphakathi, amandla.
uphenduke ube enye into, uphenduke ube omunye umuntu, hhayi omubi, omuhle. Wenza okuhle emhlabeni kumangala abantu. Umangale nawe usuthwala ama-invite ukuthi ubukade ungawatholi inhlobo ukuthi uzoba isikhulumi esithile kuphi kuphi. Umangale nawe sewuyatshelwa nawe, ayi phela ukhona, nawe uyisikhulumi. Awu, mina ngiyisikhulumi. Hey, konje ngifike nini? Nawe uzomangala, konje ngifike nini-ke la? Cause mina bengingabalwa nje nangeyikhulumi. Bengiwumfana gijima kuphela. Awugijima usele lapha, awugijima usitholele lokhu kuphela. Konke kokwenziwa umoya ongcwele uyakwazi ukuthatha into engcolile ayikline uNkulunkulu ayikline iphenduke ibe nerespect, ibe yinhle, ithandwe ngabantu. Kungaba wena loyo. Uthi uyongena ku-2026 ungena ugijima noNkulunkulu. Lalela-ke uma ungena naye u-2026 ngeke uzuwuzwe because uzobe uhamba naye. Uyothi uphele u-2026 uma ngabe sobe sisaphila. Uyobe unobufakazi obuyisimangaliso. Iwona amazwi ami lawo ebengithi nje nibe nokhisimusi omuhle, nibe no-New Year omuhle. Konke inkosi inigcine, inibusise. Nginifisela okuhle kuphela, nothing else but okuhle kuphela. Nginifisela nje ukuthi nibe noJesu Kristu. Nginifisela ukuthi nibe nomoya ongcwele. Nginifisela nje bazalwane ukuthi sifunde futhi nokumuzwa, sigayidwe nguye kukhona konke. That's my wish for you kulama festive kuyongena kunyaka omusha. Inkosi inibusise nigcine nonke kumakhaya ngamakhaya. Ngomsa inkosi uJesu Kristu. Asiphinde sihlane kwivideo elandelayo. Mangisho kanje angichaza ukuthi sengivalile. Asivalike thina kwiKota 2 Media, sobe silokhu siqhubeke njalo nje. Amavideo azobe lokhu eqhamukile soze songena kunyaka omusha. Inkosi inigcine nibusise. Amen.